Sesibuyile futhi take siyabonga kanjalo sekuphinde kwabanjalo. Welcome to it. This is Against the Wall. Asiyeni kuphi Hollywood. Bet with 2 rand more on the selected Evolution games to win 100 free spins. To jump into this, go ahead and click the link pinned on the comment section below. To get started, if you are new on this one, use the promo code SKWEM to register. Also, Hollywood Bet has a great welcome offer of 50 free spins plus 25 rand bonus when you spin up. But please remember that you must be 18 years plus. I urge you, you must be 18 years and older to participate on this one. And it is so important that you always be responsible. This is an awesome deal, so don't miss the good luck. And don't forget, the competition, it ends nyalo nge 31st zika December 2025 as we go back to the episode. Dankie siyabonga sekuyileso sikhathi ngaleyo ndawo sikhuluma indaba zehangele emtiyadiyeni la kudliwa khona amagqemana la kudliwa khona amakalikabu la kudliwa khona i7 slice nendengana usesho omnyama udle indengana sesho angidlile fucked up boza yami usesho omnyama zuka nje usuka sekathukana oti fucked up kanyiwe hey saboshwa YouTube sesho omnyama manje wena makungathiwa umebondeni lelami leli mhlophe leli amsho umuntu angeza makumnyama chaya sathi imbobo straight la kuwo ivar godman la ivar godman nokulonyaka lo uyawuvala unyaka and uphinde uvule futhi ka26 angazi ngabona umuntu omnyama kanje kulonyaka sesho Shaka Zulu imapha ama nickname wakhe abagayona godman lambe ngibatshela nalentweni yabo ya ngisafika lapha ukuqala kwami ungena vele etrial yabo ya zingibheke le ndoda angithi manje uyazi indabanyana ezemidiya kanjalo yabo babone nje ngathi ngidark dindo rangazi ungalisha khizo ngubani ngitshela indoda ngithi babalalela la mina ngusesho omnyama umdida uvule amashizi libheka la mina mfethu mina ngipeshwa igila lami lenyuko uyangithola engaba zali bamzuzu wakho wena ngithola awungitsheli lokho ihlanyi mamba intona sani ngazongitshela kuneminyaka ngila ngibheka la azange ngithi ubalekele support mina ume kancane uthini manje abeke inkinga godman lami kakhulu ndifuna uku69 ipause uyabona iqalele ibhenga amehlo kaNikshakiza angithi manje mina ngibovu godman lami yabo ya mina ngi26 yabona lapho godman lami ngibovu kakhulu yabona godman lami lento lena zange ukuthi manje ngayenziswa or ngayifuna ngenkani kubo ukuthi aningitshele lento lokho business nizikhwaza ngayo niyayisebenza niyanisebenza iCrown yenzakalani kuno time kabani kahle ngoba ngiyawuzwa ukuthi kuno time indoda eminyama mina mangithi ngiyasabela ngiyakhuluma nabantu nina ningitshela ukuthi hey mzuza su time wakho kanti yini nina mina ikenzakalani kahle ngani yabo mina benginkinga godman lami yabona akuthi nyawuzwa nanu baloke baringa indoda enkulu uma Vesta vathi upova lo ya hayi la upova indoda enkulu le amavula kuvaliwe ke indoda godman lami yabo hayi kabi nyabeka uphilile nale ndoda sebangakhuluma bo12 bakhuluma bobani bayazi mina bengibaginqa mina godman yabo mina bengibabhekisela phansi kabuhlungu ngibashaba buye visit chitheke ama drugs yonke into nje ngifakaze ngabo bufakazi beinombolo godman bengitraffic mina ngiyalizi ithama lami la khalta ay man bafethu ngaze silwise into encane kanje ini yabona hayi mina bengilwela mina into encane godman ngithola angitshela indaba yesitory 26 elisusa umsindo kahle boyisoja wena ya mina godman lami shithi mina kahle mina godman lami isikhiya namhlanje yabo ngisikhiya yimi ngilapha emahekeni ngithola into owafugaba ngoline ngishala zona imbokodo zamashumi 26 yabona shithi ayikho insizwe ephumayo luzwithi igate lokungena elokuphuma ishimbili kuphela ndiwazi ukuthi ishimbili ithuna ke lapho yabona shithi inqole eminyama godman yabo godman man ubani obhalile ngawo mawuthi babhalile bakhona abaziyo straight mangisabelisa igama lika Sesh somewhere mangelicompare lizosabela somewhere baningi abekho yimi usesho oqala futhi omkhulu
the whole deep Soweto namajele wonke ngaqala ukuthuka mase nguzwa ngilapha eLowkop medium B mangifike medium B bathi kuzoba neconcert ka sizovakashelwa ubani uSesh nomzekezele ngithola phethu Brown Dash what is iphizi yabo bani lo hayi ngathi ubani lo Sesh lo manginyapeka uyu Sesh futhi igama la ka Sesh ngalinikwa yenye out bathi uMartin yase Startown futhi bengilezi vele selini mina hayi angishovi kakhulu mina nginakuthi ngizothi ngene imacala bracket gaya segasi uyakulipisela hayi nje one man ngithola khona mani hayi nginhlupho kakhulu Godman yabo nginhlupho kakhulu ngithola futhi ngiyathanda kube mnandi nje yabona ngiyajabula mangibona abafethu nje kuvuliwe yabona yonke into ibekho futhi mina ngifuna ukumisela Small sami ungasimisi Small sami ungitshela lokho ukuthi uzongitshela ukuthi insango yami ikuyenzakala ne-reception yiliphi iphoyisa kwa iphoyisa uSaddam uyazi kwayena uSaddam naye uyazi ukuthi hayi cha ngitholile iclever the whole deep Soweto uyabona ezebhaya yabona negogo zakhona bo12 uyabona ezama taxi owner vathi mina bangangilalelisi mina Godman bengibalalelisa abotapino abobani hayi ezebhaya ngishizidile nazo Godman mari angifuni isimokolo sensango sizoyenzwa abantu nje kwenye inkambi yimi ngibusa enkantini ngithi ungakhohlwa crown lishalo westation wena i-crown libuzwa la ngiyabona ubukhazikhazi buhle be-diamond sishayisa la yabona nalintwana angifuni uzobhayizisa semzini sozoyivusa ebusuku manje soyiqela manje babes kah uthini manje hayi lapho vele kubabovu nje mina benginhlupho ukuthi nase visit yobuzwa itime aliceda ukusuka lithi bekuthi ukufike ivisit yakhe bayidonsa ifamily bayidonsele eofisini ukuthi man mina bengiyilezo Godman lami shuthi Godman lami there was a time bangafuni kungene iAll Star lami ele half put elimhlophe lapha eLowkop emedium ngiyangithola All Star ukuthi lingene lokwela sharp kunebhathu yaseDanyani bathi kwatire lapha there's one thing ikhohle life umakhelwane wami uThabo awuthi yami no-ithrowile sikhula sonke yazi nyancanya multiplind shela bomakhelwane bami nibasa amasisteri shoot amasterious makhelwane bama ulady nje ngiyangipostana okay sharp mocha man kuzenzakala kanjani ukuthi lephathu ingene angithi nginsizwakala line ngikhandulaini manje kuzenzakala kanjani ukuthi lephathu ingene ngisamile ukumola ngiyalikhipha igila ngithi ngenza izinto akuzenzeki ngibona ukuthi laba bafuna ngishaya ngikwatira futhi manje yazini bafuna ukubona ukuthi ngubani okay singibaqwalisele ngenze kahle mama hayi yabona ibelasi ikari bayazi ngathi ikari babona ngami ikari bengikhuphula ikari Godman lami fake nduna ikari bengikhuphula Godman lami shuthi khuphula ikari ngasikhathi nje macala ezithi nje sokuvala ijela hayi shawa yonke into mosha relax kawuze namashita kankawuziwa mosha rings sabekana grand mosha same time asiza ngikhinya lezi angilala phansi futhi yazi ngizipho Godman la mangifuni ukutshelwa mina yabona angeke ngizolala ku single bed mina bengithatha igabule ezi3 lala mina phansi kulala mina phansi stretch amashiti lapha sehome choice abelwafaki olady yangithola stretch emoja hayi zasemzini ngathi ngiyasiposta nengikhula nazo abomacala yabo mazizongena phela uyazi lapha yashaya indishi phela ngangithola zongena sezingena nyazi bazongena na kanjani labo lova yabo bangenta yesi bengimokola nje sangena istimela batalo khate ukhala abomjoint one side thama lamayi yabona la ndoda le hayi awuthiyami ihleve ngabhayizeke nje ngifuna like to say ngithola donsa moja keeping umoja izogila nami la yasemzini
and awuyicabangeli uyayibhekela futhi angifuni yazi unokuzwa le gebengu zanamhlanje zithi kunomuntu kababa bathi impatha azikho lonto le angimfuni mina umuntu ozoyikhwaza ukuthi uyisebenzi 26 zobuza umuntu ngo11 u11 yini uyamakha lo muntu oyampidliza uyampidliza lo muntu uzoza kanjani enkambini umbiza ngempatha ayisebenzi lonto leyo khona futhi iqiniso nje lo mbhalo abaningi bakangako bayikhwaza ngokuyikhwaza nje ubona abaningi bayikhwaza sebazenzwa umavesta namhlanje loke babhizi bahishana nomfowethu abasuke kulanda ubhova loya ngitho liyenza into zayo smart ene bangayitshela ukuthi inaye seyishintsha ukwenza manje kodwa isagula ngekhanda iphethe yona usesho omnyama yabo phethe mina time na 2 namanje ubasela na 3 beat yeah packed up we hot money we timer we out yami yonke into ngakuthi sharp manje sesilulana manje sesilula ukuthi okay sharp youth le ekhulayo yenza into ezikho ingayenzi lama flop wayenzi ngifuna ukuya kula flop wakho lawa se because zonke umuntu uhleli already lakho mawuzalwa wena whether siye Barakane whether siya that's right ngishaye khona so la guy igama and then line surname a time so amagama wakho angempela ubani kahle mina poza ngiwele uyitwin iwele lami liya actor no Sinyaka the latest Sinyaka bashaye kune movie yabo Full Paint kona manje lisebenza no Chico Twala lentwana zaka Chico ngizazonke limnyama lewele nalo hayi khotman lami yayi unje mina yabo khotman lami likorti nyana ungaligugula manje ku Full Paint balibiza uMabhokodo uthokozane Emmanuel Chiyane mina ngumthokozisi Joshua Chiyane umthokozisi mina boza yami ngiyathokozisa kungakhona nje namakhotman ahlezi nje futhi ungena wami nje wasimila wonke umuntu angeke ukhinyeke khona mina angeke umthokozisi mina khotman lami okaJiyane sibonga ngiyangithola khotman mara then umthokozisi obviously uyakhula ukuze kudaleke lelika sesh kube nezigeme wena phuto omkhulu shothi mina kahle phuto omkhulu bengumuntu ngithanda fast cash mina yabo tholakala ukuthi sharp moche olilami umocha umuntu washela abantu elokishini angifrustana okay bengangiphathi grand le uyabona but bengekho into bengayitholi angithola uma crazini shooting ngikhuliswa ama crazini ne olady ne uncle yabona uma crazini bokumuntu okay sharp mocha vuke kusina esigangeni yokhumroho angifrustana the things nayo bengaffecta kakhulu life ngithola so fikaze nomroho ubilise ufake ematrayini ngithola like yabona ngakwenza sort of like pizza kanje ngithola awubeke lapha ukuthi uwome sharp ngikhuliswe umroho grand yabo ene ngibe soja ngiphela ama sister ami yonke into ngithola proud ngaleyo macrazini wami yabona nomalanga emajana meso rest in peace ngifrostana nalakho ene bebamchafela ku frostane ke noma ngiphakiwe ngoba edladlini ngikhula kanje edladlini futhi edladlini ukuthi makuphakiwa even you can be surprised should be able 13 to 14 ama plate abekwaze beke ethinini lempufu kwali tafula ahlala etafuleni lonke endakekho uzodla intonyana encane ozothi angisuthanga or ivat yabona umacrazini wami shoot bekancanywa umuntu blind angafuni nix ngomuntu uthi uyakwazi akakwazi akafuni fokolo ngomuntu wagcina biza edladleni athi lana abantwana bamasitshela athi la ukaphutha dichaba edladleni that's a big one phutha dichaba ngithi macrazini wawo biza kaphutha dichaba la okay bekane inkukhu vele macrazini emfuyo kanjalo imali beyangiqebula man for amaqanda bengilezi zitala zingenye shothi mina ngizwe angeke mina ngizodla isinkwa shothi mina ngikhule ngompupudlo bhoza yami
Ke wabiza igama lakudala. Yeah, amanzi noshukela. I-stash water. Yeah, bengayimeli leyo nto leyo mina bengitshela leya sedladleni wele lami ngithi mfethu manje leya sedladleni nayo K-Sharp moja bengagidli nami yabona. Yeah, bengagidli nami noGotman lami uSiphiwe uthola ukuthi livakashile elase West yabona. Mina bengilezi isigila ikhishi ngithola. Stretch pants ngithola. Kudola nje qinile nje ngithola. Isane mnandi mabele ngivuke nasekusini. Manje isigila bengasinqanywa blind. Bengasinqanywa isigila but today I can read, I can write. And even speak I can. Usondiswa yini isikolo? Sithi isigila khona. Khona uma Griza manje ukhala straight ngentwana yakhe ukuthi le ntwana le yenza le itayela zika Sesh. Asizwe man ukuthi bekuyini inkinga. Isigila man mfili man esan. When it's come to early in the morning mamele ngivuke man esan. Mangivuka okay kodwa nami bekhoti but ukuvuswa mina kucala yabo ngoba mina ngileze sisokulisa ukuvuka yabo eze kanjalo yabo ayisan angazi ukuthi nebhathu ngayichafa kanjani yabona yasigela ngithola okay mangicabanga ukuthi saniyaphuma okay moja san khiri bengavanga ngakhira ngakhotwa bengithola 5 ngithola ishumi yabo yabe hayi but yonke into ngihlezi ngistandard uma uleli wenza show ukuthi si standard ngayo yonke indlela yabo but esan masiphuma sesigela magrizi nophuma nathi uphethe ama plastic wakhe uyesiganyeni asandati into engikhawathile kakhulu yabo uracha mangiyabheka namasana K-Sharp abantu bangaphandle level uyazi yabo mina umuntu ngimaze mase ngisetanyana ukuthi umuntu lona understand even ukugeleza how to write, how to spell, how to speak, how to pronounce. Understand esengikhathele yonke into sengiwashenga washama amakhanda ngagwaza amaphoyisa bengigunya ijewelry mina bhoza yami mina ngihlepse ephoyiseni ngigwenye mina understand kula sengibona khona ukuthi asani manje nesikhathi siyavaya I started to do some courses yabona abo life skill ngithola enga management ngithola lezo nyazibona ke Gotman lami I've also done computer course theory done practical abo MS Word Microsoft Word ngithola hayi ke lezili mambani usesho mnyama ngithola Gotman blind ngithema ngiphuma 2006 ngispanile 4 Ways Monte Cassino. Welcome to 4 Ways Monte Cassino Crossroad. Life is beautiful. Ngispanile kakhulu ngincengiswa out yami bro wami Gotman lami le wa shoes ngaye next door Gotman la ka shoes umnondo lo ngithola na out yami blind shithi mina Gotman ngikhula ngithanda inkonzi mina bengikhinqisa mina Gotman bengikhinqisa kakhulu Gotman yabo umuntu uthanda iye kusejele yabona yabona Gotman shithi manje there was a time ngiza nenyuke ejardini Sidoledi wekiskela nyasiye iskela enhle kona nyawuza kodwa usaya iskela hey man ubani mama hayi mina yikho yonke shithi mina ngilezivele ngithola ezithanda uyabona hayi man mawuli kade wena wekiskela uze ngithi mina vele isikolo yasiyeka mina ya isikolo sotha amasimbe etha uMagazine lo yabona esami ngapha dumikanda ujo avo sekafana man yabo okay mara ngakhona bashayela labantu man makoko mina ngithanda uvayikanga mawuleli mangithanda washela abantu mina ngithola okay sharp moja sekafana ishinda isikela shithi there was a day ngizwakala baceda ukuvula ingasekupani funeral phala khona eLondon la ngabolesi magaba sayigcwele ngamabolesi izinje hayi madoda amakhulu amarabhalile ngami yabona botavonchi kanjalo yabo mina Gotman lami shithi ngiyaklina mina Gotman lami ngiyaklina mina Gotman ngendlela eright ngithola fili angithanda umuntu osogolisa amadoda amakhulu mamele uhafe kubeni ukuthi ubolekiwe izinto mamele ubuyisa inyuke Gotman ubhayisa Gotman yabona ukuthi manje labantu lababuye kunzimini labantu sibuye kunzimini nabo Gotman understand shithi engithanda umkhonza nawo Tales kakhulu ngithanda ukumbonga kakhulu via ucoca out ekasi bhaza car wash pick up ngithola kasi kanjalo amawuthi le most amawuthi intwana benginazo danyana ezinye ezilwelweni ayime danyana ezinye vele phansi kwami isibracket ayimi bengafuni for goal mina ngifuni for goal ngawuthi
umuntu khona nangifostan sharp moja uphuma kwakho utales okay moja ulikhawashi ubhizi no la ngifostan ama chance asibana kakhulu ngiyamvuma utales kakhulu uyamthola khona as much naye into enkulu uMavesta anyayivuma kakhulu yabona uMavesta namanje ngikhuluma kanje zibhaya ezasekasi intwana zasekasi esifana nami kanje amakhotmana asekasi lela khotmana malivela ngegate uSmayila wonke umuntu uMavesta awusinundo Sylvester Mfukeng makavela ngegate yalokathi ngenduku zakhe uSmayila wonke umuntu why because everyone uzoba right so khotman lela khotman la uMavesta ikhotman ngisho ngithi okay sharp moja sama onalo ayisizamile ukukhipha ama flopping up yabo khotman yabo la buyisi hawa mina ngindoda ombhobho mina ngifostana khotman ngithanda ishizile kakhulu ngithola nangeji ngilishanga ngathi ngitraffic up ngithola khotman so ayisan uMavesta sesh mana mina kancane ngifostana Tonyane kanje kasi uMavesta mfiki akafuni nix ngeyouth encane ngithola uMavesta shoot uyamazi straight uMavesta shoot imfethu uMavesta mfethu afuna enhle ukuthi nje just abantu some of the other people they supposed to swallow their pride uyangifostana why ngisho kanje basaba abantu ababhaye ukuringa uthesana khotman esenjalo eJardina sinanto ukugawula fanda eJampus kanjalo uMavesta ile shuthi kuya ngaye nje kubuya ama phezulu kuzi ore uNkulunkulu ngenzakalani uyangipostana uyawuthi sharp khotman lami awuthi grand plan tshela mina ukhuluma noma angithi inhliziyo yakho khona ukuyibona umuntu makere noma le Cameron abantu are not fools, they can read, you know. I can tell that the reason why you really want to advocate for a change ukuthi bafethu umuntu uyashintsha believe lento ekhulumekayo because the change yakhe ichange nami influence grand usesh bekumuntu nje obusha ukuthi bekashaya ikhanda angazwisisi ukuya le every day wena bekwi fast pace fast life you live your life on the fast lane ufuna ukubona igazi ufuna ukubona inani but izinto zathi ngifuna ukuyothatha kakhulu life yakho yasedanyane but I want us to wrap issue ngaphandle and all the negative things lezo bozichuna nani zigaya how many years and what was the nature of the crime ukuze uyophakwa khona lami ngenza ama flop kakhulu yabo okay I'm robbery position of license firearm yabona kezinjalo yabo mawufike off bafike bakunika ini ke lapha no off okay sharp moja sepenute off nikiwa into enje 22 years yabona lona 22 years lona lo lidami lengikhuluma ngalo liwele nalo lidami nice may so rest in peace uDlelisi iwele lakhe uJoyce shithi uma mozala umama ulela ingcosi yakhe yathola amawele nayo umthokozi sinosokozana ngithola okay sharp moja ngayo lenyuku yamawashing story lami isidem kakhulu bekwazi ukubeka ayikho trip engengayilose esigela mina khona should belenza sure ukuthi ndiyesihlezi standard ngayo into yabona but okay sharp moja mogolwe same day off ulangibona khona ukuthi sana la respect khona ukuthi lami namakaka ayenqondo nabo ke sharp negotiate smogolo it's happen ukuthi i-sentence endoda esokubiza sengishayiwe ngama-handcuff court 2 Orlando yabona ke sharp nyangena ngenza 22 sengimele ingulube phela uMostrafa semthame kanje so sengilinde ingulube kuthiwa ndoda esokubiza semthame ngiyabiziwa bazongibiza kanjani abantu ngoba sebangisentensile kanti awuliselenze imoto zalo okay biziwe ngibuyele court kuthiwa ndoda abheka okay uzonikwa into njenge 7 yabo 7 now akuphulele kule 22 same day yoku 7 okay shapa ngina stress moja mawuli damo liyakhuleka uzoba nawe yabo okay sharp moja fike lapha yabo
still mangifika ngisasokhanda shisa ayini manje ukwazi leza setanyana ezitshela ukuthi manje ozithola lapha umuntu kababa uya Africa yabona ayina manje mangifika lapha ngiphethe amakhathi neSteve Vincent yabona phethe amakhathi neSteve Vincent phethe imokolo ngoba vaya 3 years trial ngitrial le 3 years yonke ngise-trial ngifustana okay ngiphethe makila wami ngifustana inyuku kanjalo ngithola okay sharp moja mangifika lapha eP3 amoja ngibondala uPresident okay mangithatha F-section ayodlala masingisela moja awu alangeni matatani nahamba awusesiyaphike manje draft manje indoda kuthiwa indoda wena mina uyelele ugogo Webubezini madoda elenye logogo manje manje kodwa manje into engikhawathi kakhulu mangifike logogo okay K-section yabolova vele yabo le ufikela kuyo yabona mangifika lapha okay moja sengibiziwe nginikwe ispan yabona indoda ngibiziwa i-parole board endoda yona mina kuyosebenza sizokufaka eFargogo engulubeni engcinge engulubeni lapha hayi moja ngcinge mara ngibona ukuthi hayi mana Ongitshele iVarsity le ndaba yengulube. Yeah. Badle ingulube bazihlaba ukuya le mfethu amabhantini. Bathi bazilekelela ngenzondo shuthi nami ndaswa shuthi manje khona manje kula ngibona khona ukuthi sana isiboshwa enye into. Yeah. Isiboshwa enye into. Utatu Saddam bekakutshela athi elibanjwa. Libanjwa. Chipta. Suka ngedust. Isibuzo ngedust kanjani. Isiboshwa mawusibamba usithi usinyakazi sipumidust omkhulu shuthi nengqondo yakho ifail kakhulu. Not most of them, some of them khona manje lami yabo shuthi kula ngibona khona ukuthi asantanyana. Ingulube bengazi yenzwe kanje bafethu. So bayishaya straight yalekelele bashaya fucked up. Yabo engibone ukuthi ngizobona amasimba kanje. Hayi manje yabona ezanyaphike shuthi manje khona manje yabona ifertilizer yakho izitsholo zengulube ayibona ukuthi ayilala ingangami la mina ayithama mina ngengilungu sibana la mina into ukuthi ngicela ukusibana nje yabona shuthi lengulube kumele ngisigeze ngisithele ngamanzi yabona ayizibhaya hayi yambona ngibona ukuthi ngiyenze le so isitori sengulube makuthiwa ingcolile porkido babathi haram ama-Muslim ingcolile ingulube wona uyazi life ingulube ingcolile khotman lami shuthi le nto le yale beyinyanyisa ngakhona mawuthi ngibheka ngishaye i-overall besibiza imvamvusi ngishaye imvamvusi ngishaye ikhebishi umadala uyazi ngiringa ngani ikhebishi yangiphosta ngishaye water boots ngicela ukuziklinela lezi zinto lezi kumhlophe kuyachakaza lapha emakitchen wawo ushuthi buka amakheji yangiphosta ngicela ukuyiklinela smart kanjani hawu nale truck iyeza iyafaka igawulo lazo zithi zingena and road blind iyedakini lento man ngibona umthe ndayile ngile flop ibusele emuva flop manje wazi nodakala khona malithela lapha yo sarola lapha isound yakho bosoyazi angithi iyarasa lento le uyarasa la ile ngkhotman lami manje yabona manje zokuqonda ngale khani ligebha lingayo hayi yabona ingulube ngidlile khotman kakhulu awudlanga phansi naphezulu wona zange uyisha ngenkawu hayi into yenza ukuthi ngihlala isikhathi eside lapho ngibona amafuthi benza amasimba la yabona sharp moja shuthi lapha ngigawulele ingulube khotman lapha ngishayile ukhata ngithi emaphuza ngithi yazini mina le nombolo akusinombolo ngayisebenza asesho ufuna mara bekuyinto ethoba edanyana yakhumbona makuthiwa kudliwa isibheke sengulube bayibiza ududu bayibiza udoli makudliwa yona kuyashintsha nje makudlila uSarafina makudlila uSarafina manje wazi uSarafina unegigaba ke ngitshela ukuthi ekseni yabona isiboshwa khotman lami shuthi isiboshwa
ubona ngazo Yeah. makuzodliwa ingulube Yeah. Christmas ifike. yakatshwana ekuseni kabuhlungu gabi kagwazwana chitheka igazi kube bovu ngithi bayibuze ngithi mayekwenza kathiwa hayi namhlanje ingulube yodliwa hayi mabheka ngasikhathi mathi last dish hey mayingena hey uyabona ingulube madoda and bayishaya ke labantu labanokuyishaya ithalaza yeah Iskepere yini? abanokuyishaya ithalaza Oh. like beef Yeah. hayi bayishaya Yeah, bayishaya or bayichange. Yeah. Kuba ama chops ngiyithola. uyangithola kodwa manje la ayingibone ukuthi uma ingulube yanyaza kumele kuchitheke igazi ejele uyangiphosta zengamtshela ukuthi hayi thaba mina nguyise kwenye indawo sangani bangise endaweni ewest bele bekwindawo egrand la yabo emasimini yabo yeah emasimini hayi emasimini bezenzeka kodwa man kulake lethuthi ke ngafika ngithola enye eyawuthi futhi lapha mangifika lapha lokopho ngifika vele ezishipa uyiboshwa zaphatha imali ngathi zingaphandle kunokuthi yiwe shipa kuthengiwa ama fish and chips yemadoda ezakalani la ngibona imali dlala abantwana kanje ngaphandle ngithi angeke ngiphethe enye ke uthokozana uBhikoma yabo upro wami ngiphethe enye uGoods yali Protea abufakazi bambe inombolo sibathathu inkinga futhi mangivela nalezi abe siyinkinga nje kakhulu futhi yabe siyinkinga kakhulu kodwa man yabo futhi abantu bangaphatheki grade ngawukuthi yena niboshwa yabo khata futhi ninayo yabona masenhlangane kanje ukhata hayi thama kunani sisidomela futhi besiyehla nje emawazi bibi twana sihlala zinithi blind all sihlala imhlophe ngifostala phethwa choose wami amacala njengoba ngikuchayela ngendaba kamakhelwane bangafuni ukuthi ngene all star lami fonele mawuledi ejampasini iyamthokozisa mama bheka asiyenza kanjani lento indaba all star ukuthi lingene awusondeza uThabo bizana uThabo ngiyawusabika bamemeza abomakhelwane yabo awuyazwala ithabo bheka mfethu yazini uleli laswakala kusasa ni bazokureyisa wena ngifuna ukwenza into ewana uthi yabo wona shale all star kuwe you understand listen awuthi amakhawatha ngoba manje mina ngilezi ezishabo masazi 9 you understand 10 you understand awuthi ambala time beshabo ma 7 kanje 7 kwamele ishaye shaya sikwati yero kakushuthi ngishintsha naye evisit leshi olstala ngihlanya kabi ngicole isibali makangena ngena ngathi ubethwe impehla uyabona ukuthi ehlekipho mbuza kanje lamuthi ulethi cargo yakho hey yathi B35 hayi bamba mfethu nayi lento ngithola ikhumula makazolithi kwati yo li west azi awuthami should amanye uthi okay say throw ile field yabona sine stand somewhere nishaya around malanga inokushaya around vele kasi yabona mabray kanjalo nomakhelwana bochila kumbuza le nombolo ya ngitemano na program mateyo session ngakhumbula ngabuya ngakusaza zanga esigele ubali inyawo limenzeni kwatri limkhawathile blind uyangiphosta mina hayi sine 35 kula ngibona khona mina isikhathi nesibhaya nje angiswani umuntu ohlukumeza umuntu special mara ukhona lokwenza inyuku mawusibana ngaphandle kulawo umuntu adabula khona ngithunile inyuku Khotman la ngithole ngawukuthi iclever lezi bengizithole lapha elokopho emasimini njengoba bengisasho mangifika ngithole enye bathi umagesh yala ishawela la tsosi belishaya ikhavela ngathi spitsisila next door beyishaya ikhavela ngathi spitsisila ekitchen ifaka izolo kushuthi yes Khotman enhle kunami ize ngibona impilo umuntu lo wenzani ngama aram shuthi unabantu bakhe baseshawela balala lapha ensimini angifrustan ba geshela ama compressor igata lezi la angifrustan so magesh manje espanini bakuphuma ispan manibuya yanyiwe masifika ukhato yamokoliwa kuyo magesh angifrustan ukhata sekayazi ukugeza lapha Khotman lami
kuyabekiwa nje into nje kunokubekiwa nje sign inyana nje yabona ya kususwe leyo sign leyo kuyagujwa mawuthi eyisakela ingakanani insango so mathe ukuthi anginanyuku vele yabo yokubhala igata le imani sesh manje phela hayi sibali nginikeze insango isesho uzongiphathala ngithi anginikeza la wasibheka kunomuntu ozongena nensango ethatha yonke le nsango le joy esesho beyinkinga ukuthi manje la yabo inini boom aramba yazi ngibona esandla ondolo ichunile khona inyo ukuthi manje la mangifrostana ichunile inyo khona ethala usho kanjani sigobona because abantu bawo necar bayajola nani umuntu oyichair wena I fucked up kodwa man and yabona ukuthi imnyama ngakhona mangabona ingcosi zami ne the other street shit gas la mkasele ngala ngishaya amayelo bona bothini kabuhlungu kabi ngithola bezakho usho sesh umnyama kangaka yeah kodwa man ngithola izincanya we offendeka abantu babathi umnyama tho kodwa man lampeka uyincanywa kulaba khuluma nawe khona ngobuntu iphela lezandla lezawenze kanje sesh mina ngubhova mina kodwa man la uyabona ngubhova singabe ufaka ioil la izandla kodwa man la ngithola amara ithuka insize nje ama uyikhuthaza phela kodwa man mina futhi angaze ngashela mina kodwa man la noli la ingcusi zami ayisani isidula nje ngisithanda kanjani esimhlophe ucaramel angazi ngihlangana naye kanjani insaza zayifela ngo-black sesh zayifela kakhulu namanje ezinye zasho ukuthi ayina inkunzi emnyama asihlanya ngayo ibhoza yami hayi kabuhlungu ngizibuze yazi ukuthi there was a time ukuthi amasisteri asekhasi angilwela ngifostana ngikhulisayo ngifostana ngitsho isisteri nyana langale ngakamantanti bathu sidunke ngithola ngicela ukubuya emadanyane sharp moja lilwane linye impinjalo sharp yabo le ntwana engibizile efana ukuthi yena indoda enkulu yangifuna umavest yabo iole lakhe ukhisha bengiyazana lo masamba phansi nemanje bokuyimpintsha yabona makaze usisteri uze kumpintsha yakhe same time kanti uzobona mina usesho ngifostana khona hayi ngaphabheka ngicela ubuye edanyane okay ngisithengisela ama 5 liter wezolo ama aram kanjalo ngithola hayi kismole ngase mina ngizibuze ukuthi enhle kanjani abantu bangiqala kanje ngizakala hayi skate into zami kodwa man awusazenza into ezirong sesh manje mina kodwa man mina sengikhwithile mina kodwa man la uyabona i-community mangathi ngiyathumela ngiyohlaba ngawe nje i-record super khona no from Jardine 1-2 the third house ngithola balibhayisa leladla ngithola baya washaya double story right neldo room kanjalo amafethu yabo ngikhethe ikhala khona man yabo shoot abantu bada they are my family nice one I also say thanks to them yabo we support each and everything ngithola vangizwa shili trans weseshaya trans ukuzingivuse yabo awuthami usithukuzini awuthami esonga yabona uthulana ibhoza amashangana ngithola awuthami zambela number 5 uphuma kanjani ejele Charlie angithi kunalento yokuthi banokukubiza kuthiwa parole board after bakushaya nge-case management committee bakuyenzela i-sentence plan iyahlala i-date ihlala nini and uyayichafa na because bowukeca wena niyamonelana not kodwa mina manje i-date mina bengayichafa kodwa mina yabo mina ngithe bangithola i-date azange busondela i-21st ilale bafuna ngishaya surprise i-21st yami i-twin brother yami yabo so kwenzakala ukuthi okay ngiba ne case asedanya is there ngihamba i-run back court is there bangisentence and manje wayesikwebo sadami ngishaya sinjalo ngifuna sasejele so mina ngasho ngithi isikhiya ngisithathele ejele 21st yabo and ziwa edladleni kakhulu fucked up ngithola i-twin lasaqhubeka nepatlon yazi ziyawe edladleni ngasikhathi yabona ziyawe edladleni futhi case lena case futhi njengoba ngisho ukuthi bengisebenza emasimini futhi another project mina ngiyolanda insango khona is like 4 ways nesentini ngifusana sisentini mele ngiye 4 ways and the only way ukuthi ngiyela mele ngivayini kunalomfula bathi Joskei River yabona lamfula lo yana khotman lam kula ngibonwa iST
Sithombe sakashaka bangibona bayabona manayi man and manje yabona kunolwembu nyashelela lamanzi angibalile mina ngiye la ukuthi ngilande inkantini phela ukuyikhumbula ngithi inkantini ombuso wami kodwa manje ngishayelwe ngayo uyabona ngaphandle kwenkantini ayikho into eyenzakala isiboshwa masingenansango kodwa manje lamayi sahlanya kakhulu kodwa manje uyabona so kazi ngibone ngamashi soza gijima lapha amafeni nikuda yabona okay bangilinkele ku escape yabona escape kanjalo mfethu ngoba lo muntu lona beka faka iskipe esimhlophe ngaphandle afaka impahla zasedanyane how can it escape ngithola okay sharp lo khatha ufuna ukucindezela sengimanzi inte ngishaya terbuzi ngaphakathi yithi ngimangi buya phakathi kwamanzi ngithola okay sharp ngibona utolo ethe kukhatha lona kahle kahle unenkinga nami ngimshanga umkhonto khona same time ngifrustana Shuthi icala kahle kahle ngisuke ngathathwa inhliziyo bengisengiluwinile mina icala ngoba vele akuna mara wathi umaphuzu uyangiphuza ithi yangaphandle engifakile yabona bengifake nje ivest emhlophe ngifake intention yokubaleka overall mina bengilanda lento engilandayo yiwe ngibatshela ngakhona but imhlophe engilenzile liwanini ngakwaza same time iphoyisa fail nje azange likhawathe fail khona la limala la bola ay so wenza ukuthi sharp moja icala manje la ngaphandle manje le lesadanyana le meda sentence wakami ngizama ukeve habe ngenyokunyana yabo ngizama ukuthi ngimole 1-2 la eRandburg yabo magistrate court yabo follow nalesakle yabo okay shithi ngasho flora yakho futhi squad ngithola ngaphandle ngithola bandaba ze sentence kanjalo yabona buye singaphandle yiyo indaba ye-21st njengoba ngasazange ngithule isikhiya kanjalo yabona uhlele how many years in total edanyana engihlile kodwa manje uma 15 kule 7 years kwagibela iminyaka manje emeda and then kwahlanga sure uspende uma 15 ngihlile kakhulu kodwa la ultimately date ihlale ekhathini hayi date wagcina bangikhaya kodwa la manje noma bangikhaya idate azange ngibelieve yabo bangikhaya idate 2006 I still remember yabo time yangaphandle manje yabo okay nalesela linayo sithule ne-matric yayo yabona siyasibhana esentini bathini la ibhala like ngiyafustana vaya okay noma olady Tuesday olady lambile spanalana lo vaya saloon kanjalo ngithola okay moja mangibuya eselalini sisebenza nge-fabric ngithola moja nayo feel bengi support ngisedanyana yabona visitor yabo kanjalo ngithola is manje again ikhona eJardini ifustani mnandi amathuna ahlukani vele manje khona yabona khona pick up mfethu no ibanjiwe ngithanda ukubonga nje kakhulu nje ngithanda ukubonga nje abafowethu the most nje yabona basebabonile yabona engikhuzayo nje ukhuza into ekwana abafowethu mabayele ukuhlukumeza abantu besifazane yabona especially ingcusi ifustani nophethu like nje ngayizolo nje baba ngizwa isakula ngale umuntu othanda ukumamela samnyusa ngithola ukuthi man isakula ngale Zimbabwe elinziwe upastor nenxusi yakhe bakidnape eyangala eZimbabwe okay sharp indaba ngathi izinto zabo bani le yabhola ebhunu le ngithola yabo ngayiba umsodomayize ugabe but get life sentence of them life sentence yabo bafethu sihlonipheni abantu besifazane sihlonipheni omunye umuntu yabona umuntu umazi ukuthi umuntu emhlabeni ngithola nometha noma umalunde noma yini ngithola mmamele lo muntu lona ukuthi ufuna ukuthina ngithola but amakaza ngamasimbayo phulukhanda ukhulumile useshe asaliphula ikhanda manje ku 2026 keep valentine plus bazalwane niyaza ngethi Sunday sesiya kuma 7 colors hambani ke manje qalani niyodla
abamixayo badeshe kube njalo. Umfundisi uthe amen. Phumile inkonzo manje. Until the next episode. Salute. Salute. Hey, awusho umnyama. Kodwa manje Ngiyakukhulula manje mase.